ngiyeka la ngizodlulela yaphila. Yes bafowethu ngesijuluke kanje sizohlala ebusuku la sizoshuma into ezingekho shoka. Singofakazi balento sine show. Uyabona nje ngoba sikunika uJesu sikunika into showcase uyaphila. Mawukholwa ufunda ke siswami bese ngithandaza nalabo bantu akuzobakhuleka namhlanje. Ngizothiwa khona ngizobathandazela manje ngizwa ku TV. Funda umntaka Jesu. Ngokuba uma ukholwa ngenhliziyo, Kholwa ngenhliziyo. Kube ngokulunga. Lithi umuntu alisho ukuthi umuntu. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Umuntu ukholwa ngani? Kube yini? Shothi ulungisiswa yini umuntu? Kho. Ukholwa yini? Uthi uJesu yaphila. The time you believe that, let the Bible kungena into ethi righteousness kuwe. Inhliziyo yakhe iyalunga. Yini ilunge? Ingoba ngena ophilayo kuyo. Ngoba inhliziyo yomuntu iyafa mengekho uJesu. Meke wangena uJesu iphile. Kubonakala kuvela izithelo zokulunga. You become righteous. Kushuya inkunzi malanga yesu kuthi sengolungile lo. Kusala abantu nama records. Bathi sakwasonta nobani. Hey kuyadlala kulela sonto. Sibona ngena nobani khona. Base bayibambe kanje izizwe bahleka into engekho kanti usukulunga kaNkulunkulu. Sokulunga. Umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngaze nithulele kulesonto kube ukholwa ngani? Kube yini? Qedela ke ngithandaze manje yebo. Ngomlomo uyavuma kube ngokusindiswa. There is a balance of heart and mouth. Ingozi uma okukodwa kufanishini okunye ngasebenzi. Ngoba makusebenza umlomo kuphela inhliziyo ingakholwa it's a problem. Kufana nenhliziyo uma ikholwa umlomo ungavumi it's a problem. Khona abantu abala abazenza abantu aba right kabi. Hayi mina ngiyakholwa ngaphakathi. Akukho ukukholwa ngaphakathi kuyavunywa. Hayi mina ngikholwa ngaphakathi angifuna ukungishaya isifuba phambi kwabantu. Azakhanda isonto labantu abazomlandela bacabanga ukuthi right umuntu ekhuluma ihlathi. Angifuna lokho ngishaya isifuba lokho ngikhuluma phambi kakhulu bazalwane. Ngoba ungakhuluma kakhulu kanti konakele ngaphakathi. Ngoba njalo ngalokukhuluma kakhulu umpereza kanti ngaphakathi wena kungcono uyithulele kwazi wena ukugala kanjalo ufuna ukudla izono. Njoba ungasitshela ubani ufihlane. Ufihlane njoba ungaphumeli obathu ubani. Ufihlane. Hey ngo ifihlane. Ufuna uphakama uthi hayi vela akaze ngisho lutho mina akaze ngisho lutho. Ngangibalekela khona lokho singalokho ngisho into eningi ngathi ngisazohluleka. Ngiyakubona ukuthi ubufihlane manje. Fihlane. Othi kusase ngikhulumisa kumkwababa manje. Njoba ungasho emsebenzi uthi usendisiwe kuzobe namhlanje nje ufihlane. Ya ngiyashumayela manje ya sibheke wena ngqo. Buka masuqeda unyaka wonke abantu umzalwane wena ufihlane. Uphekwayo. Bathuka nje mase bekubona esontweni lapha. Kanti uyakholwa lo. Athi kusase ngiyaphuma ngegate ngihlala kakhulu kulona. Kodwa kusase ngiphuma nje ngiphume kanje. Hayi wawukhona umhlaba ungakapheli. Ukwazi ukufihla ngisho uJesu. Awuyinkosi balana. I-room number yakho bayayazi amakhaya wasuka kuona nemvelaphi yakho bayayazi nanokuthi wena abangani bakho angobani kudala bayazi ukudla okuthanda bayazi ukuthanda kuphi ukudla ingubo oyigqokayo yazi icathulo yini mina fethi indlokoza nami ngithanda nje mina mangafika store mina icathulo kuphela nje mina ngibuka icathulo omunye athi ibhlue nje omunye ayishethi nje omunye baya izinto ezithandwa wena ukudla okuthanda yonke into uJesu omthanda abamazi. Mina ngithanda kabi isitambu. Ngithanda izitambu sinenhlanhla. Ama pizza aya celebrate la khonto.
Esimenyezelwa njalo siyashunyayelwa ingubo amalokwe athi thina siyamenyeza kodwa uJesu athi ngazi ngiyovela nini ngoba ukudla ngiyakuzwa ingubo ngiyazizwa impahla ngiyazizwa abangani ngiyabezwa indaba ngiyazizwa ngazi ngiphuma nini mina umfihlelani kanti uphekwani vele phekwani awusahlala isikhathi eside kangaka ungasho lithi iBhayibheli manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana nesono kodwa nikhona nibathandekayo manizisho mina ngishumayela ivangeli ezikuta nje abantu abavalele ngaphakathi indlenge namnyango na wind yazibuza kahle kodwa ngathi indle njani sikhutha nje ayina window ayina ventilator ayina mnyango next kodwa uphakathi yakhanda ungaphakathi yavalelwa nje kwavela kwavalwa nje usiquthe ekuteni uthothi umuntu onjalo ngamphakamisa uJesu usuke ephila kwisiminyaminya sempilo kanti uthanda bani who is your priority lithi iBhayibheli eqaleni uNkulunkulu nini ngithuleleni kunini ubani kuphi khona ba woniqala ngani vele if Jesus is not your best who's your best mina ngishiso ukuba umshumayeli lokho nje ngiyisho lethu but I don't say this because ngumshumayeli mina ngiqala ngithanda uJesu oba sengiphethe microphone uJesu inkosi mina ngayiphethe mic noma ngayiphethe mina one thing that engenzeka ngingayenzi ukushumayela kodwa ngeke ngiyeke ukuphila uJesu to love Jesus is something else preaching is something else sasithi inhlanya mntwana sathi singabuziwe nje sanibona ukuthi usezethulana nje tho ubani lo dokozana mase awuzethule but ayike mina ngusiyabonga akambuyazi ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisi wabuze bani ngithi hayi kuyingenele nje thanks into uJesu ngiyamthanda ngiyabonga uhlangane nani kwi project siyabonga ukuthi sibonane but umuntu may offendeke ukuthi akakwazi uoffendwa into ethandwa yimina oba naye angibanga nanxaki mayelo uyena oyeke ukuchaza ukuthandayo mina bengisho nje ingakho mashumayeza abantu mase bephenduka ukuthi into oqala ofanele ubatshele bona abantu akade ujwayele nabo hey mfethu sengisendisile sengisendisile uyabona indlela yokuthi uqhela abangani abangasile I'm sorry to use this name ngicela ukuliphinda kodwa abangani abangasile ukuthi baqhele kuwena ukuthi introduce Nxa ungasho isukani kimi uzomosha uzoqhelisa abantu ukusindiswa khona ukuxabana nabantu kodwa ukusindiswa kuyiveza ukuthi ubani uyokhahlela abantu lapha nina ningosathane nithi niyangizwa ngithi kinini ngosathane thanini sathane phakamisa uJesu wena akhola ngisindisiwe manje akade kufika imvuselelo hawu nawe usunoma 10 uthi ayangazi kahle ayangikho shoke lapho ndaba kasona noma 10 angikho shoke kodwa engikwazi sengisindisiwe engathi ngikweza kancane sengisindisiwe manje enye indoda emfana oyimpumputhe zakaza khuluma naye zathi esevule kamehlo zathi ziyafika lesiya abafarisi zathi mana ke lo muntu okuvula amehlo uvula obani wathi sicela ukuchazela thina lokuvula amehlo uyisoni athi le ndoda eyangazi kahle ke ekubeni kuba yisoni angazi kodwa khonto eyodwa engiyazi kade ngingaboni kodwa manje sengiyabona hey ngithuleleni bathandekayo kwathiwa lo muntu udukisa abantu ufaka ifundisa itshekile wathi angikwazi lokho kukodwa engikwazi kodwa engingaboni sengiyabona manje As I'm closing like this. Kuyakholwa enhlizweni, inhliziyo iyakholwa, inhliziyo yenza njani? Nithuleleni bathanda ke inhliziyo yenza njani? Number 1, ikholwa ukuthi uJesu uyaphila. Leli gama uthi wamvusa abafile ungafundi nje into eningi uzozudideka. Lethi uNkulunkulu wamvusa abafile nje isign yokuthi kushiya ukuthi uJesu uyaphila. Ungazi ukuthi ufuna ukuyicomplicate le. Isimple. Ngafuna itheology yala. Itheology yakhona proper eyokuthi nje imeaning yalapha yayithi uJesu uyaphila.
njengoba uthi uNkulunkulu umvuso kwabafile kusho ukuthi uyaphila